Ngivumele ngimemetele ngihlale phasi. Emagama onke lasenjetiswako nasikhuluma sitibongela uNkulunkulu, ngiyanaka lamagama akatiphanga wona uNkulunkulu. Akafani nalamagama lesithe esinganikwa abatali bethu, safika esikolweni wagaqeka lelinye lolithandzako. Lamagama akatiphanga uNkulunkulu babegwebo. Kube nesimo savelela nonhlanhla, wathi abhekene nalesimo wehla uNkulunkulu wagobonzela asefini lakhe, wabona unonhlanhla, wathi angamvelela wamfohlela njengemanti. Wasenonhlanhla uvula umlomo uthi uNkulunkulu lo ngibonako. Wena uthandaza namuhla uthi is the God who sees us. Hayi, kwakunentombatana ngiHagari ligama layo, yayihlele endle kungenalutho, abalekele Sara. Yaqhamuka ingilozi yasekhaya ezulwini ithunywe ngikholokolo, yafika yathi, yeHagari, isisebenzi saSara, ufunani? Labuyela emuva, wavula umlomo wathi uNkulunkulu lo ngibona. Hallelujah. Kugule umuntu endulo, uNkulunkulu wasebenzisa amandla akhe ekumphilisa, wavula umlomo wathi he is Jehovah Rapha, the Lord who heals all our sicknesses. Kukhulume Israyeli abalwele uNkulunkulu, kwangathi wakhe libonza between them and their enemies. Wavula umlomo Israel wathi is Jehovah Nisi, the Lord our banner. Yehe, kuneligama lelimele wena ukuthi ulikhokhe kulesimo lobhekene naso. Vuma kuthi uNkulunkulu akuvelele, akufohlele, bese uvula umlomo uthi hayi, unguJehova Rapha, unguJehova Jireh, the Lord my provider, unguJehova longehluleki. Hallelujah. Azange adetha lamagama wethiwa bantu lekuma tindzaba embi kwabo xolile ithi ngemindzaba amangala umzalwane ethi utakwenda njani, athi angamncobela nkolonkolo, abese uyakhuluma athi uNkulunkulu lophendvula ngemlilo.